Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokozane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Now we are in the streets of Ethembisa bafethu East Rand ekuruleni, and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger Cream Dala Cream ufuna ukwenza sure ukuthi uthela itswayi phakathi. We've been walking and it's very hot, but it's going crazy. It's going bananas. It's people king mntanami. It's very hot bafethu. Yazi ukuthi bengayitshela ukuthi labantu bayathandana laba sibalandelayo, but sengiyabona ngempela bayathandana. Lo mjito ubuya ibambe lengane abuya iyeke. Awubaqondi noma bayathandana noma bayasizana noma baye, kodwa sibangene ngoba vele thina singabantu be-content. Ziyakhala. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokozane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Thank you, Musa. It's crazy, mfethu. Hey. Oh, yababona nje bayamodela ngathi baya show off ukuthi siyathanda. Sanibona mfethu. Yebo. Ukreni jam. Sho. Mina nguJinja mfethu. Mina nguRoman nje. Roman mfethu umbamba kangaka lo muntu yini? Uthe uzobaleka yini asivale? Lo muntu ngiyamthanda. Manje umkonkoshela kangaka nje yami. Angifuni ma mistake mfethu. Awufuni ma mistake? Yeah. Asimendlane mfethu, ngifuna ukukhuluma nawe Roman mfethu. So Roman, mina igama lami nguJinja mfethu ne? So ngambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana yini mfethu. Wena Roman niyathandana yini? Yeah, thina siyathandana. Oh, wena nomuntu okusenesikhathi singanani nithandana? Sisina 2 years. 2 years? Yeah. All right, mama zweni uba igama? Nolupho. Oh, so wena Nolupho yini oyithandayo ngumuntu wakho? Personality yakhe, the way angitreat ngakhona, like, yeah. Phatha kahle ne? Yeah. Uyamthemba? Yeah, ngiyamthemba. Out of 100 uyamthemba 100%? Umthemba kangakanani? 90 nyana. Roman pizza njayami. It's Kimberly King mfethu. Wena Roman mfethu ngicela ukuzwa kuwena mfethu ukuthi uyamthemba nomuntu wakho? 100%. 100%. Yeah. And uyamthanda 100%. Ngiyamthanda 100%. Nawe mama uyamthanda 100%. ngiyamthanda futhi kakhulu. Ngicela umuphi hug. You will never know. Maybe it's the last hug. Awu Roman mfethu awuyeke phela wethu awukokoshela. Awu Romzo ngena lana njaya mfethu. No, ngiyaphakamisa mfethu, and I'm very happy for you guys. So mina mfethu njengoba nguKing Ginger kule show into engiyenza mfethu senza loyalty test. Angithi njengoba besho ukuthi uyakuthemba nawe uthi uyamthemba ngithi. So what do? We're doing a couple switching phones. Ila khona shintshana ngamafoni njengoba nithi niyathembana. Khona sizobona ukuthi ngempela wena mfethu nomuntu wakho niyathembana yini. Angithi wena yiki into efihlayo? Ayikho into engifihlayo. Sisiwami wena yiki into efihlayo? Ayikho. Asishintshaneni ngamafoni ke khona sobona ukuthi khambani ngizonidedela yabo. Ayiziyakhala awu mama ayiza kumina. It's about that time couple switching phones mntanami, ngithi niyavuma? Yeah, siyavuma. Bayavuma mfethu Musa. Awu njayami. All right mfethu brother, ngicela ungena la nje phakathi nendawo khona sokwazi ukuthi sikhulume grand yabo. All righty. Thank you so much. Ziyakhala. How's it brother man? Are you good? Good. I hope you have a bottle of water there. A power to that. Finally, we've got water in the store and we are about to Leo Shandis. Njaya mithi ngakubambezeli mfethu. Wena bhuti wami mfethu umuntu wakho mfethu akaze ubone mhlawumbe izinto ezikusolisa ukuthi mhlawumbe yakuchithela. Mina ngaze ngibone next. So ngibone perfect. Yeah, perfect time. Wena somkhono kusolayo ngumuntu wakho? Akukho. So far akukho. So far akukho. All right, into esizoyenza ke sizoqala ngaye umzala ne? Okay, cool. Iphi ifoni yakho bhuti? Right, Selena. But before we start everything, my brother, Wake, can you please give me the chanters? Can I please have that? Zoom, zoom, zoom. Zuba, zumba, zumba, zuba, zumba. Zuba, zumba, zuba, zuba, zumba. Zuba, zumba, zuba, zuba, zumba. Zoom, zoom, zoom. It's a Kimberly King. All right. But sinana, the phone,
Awunjaya mivuliso we-snake. Bamba siswami. Now what's up? All right, we are on WhatsApp right now and we are about to check the chant. So please type for me, I love you. Angit. Yeah. Hayi, uyayibonela na ukuthi wena ngidlo. Lokho uyavela nje ezintweni. Kancane kancane uyavela. Delete I love you. Ngicela ungithaphele uthi sex. Khona ngizoza ukuthi ukhuluma nobani isex. Angikhulumi namuntu isex, mina ngithanda yena kuphela. Isex awuyicela noma uyidinga mfethu? Ngicela kuye kuphela. Ngicela kuba kuphela. Yeah, still kusaseyimi. Sese wena. Yeah. Manje siswami uyizizwa kanjani uma umuzwa icela isex? Kuyachaza ne? Yeah. Kukorobha umoya wakhe. I love it. No, I'm happy for you guys. Luhlu uthando ukuthi ngicommunicate sekulona yabo. All right. Ngicela ungidilithele lapho. Ngicela ungithaphela uthi can I see you? Mhlambe mecela kulomuntu umuntu ukuthi mhlambe ufuna uyayibona leyo. Yeah, ngiyayibona lo. Yeah, let's check angithi. Yeah, kumele check everything ngithola. Yeah, only me. Kolutho only you mamazi. All right. Una Facebook angithi? Singene Facebook siswami ungene nje kuma messengers. Uphinde ungithaphele nje uthi I love you. Ndoda usebenzisa udele Facebook lo? La nina ngathi ngilaba bacela nama airtime nina. Oh. Akona ne. Ayikuthulekile lana. Ayikunalutho. All right. I'm happy for wena. Siswami, how do you feel? I feel relieved. Feel relieved ne? Yeah. Yini we expect something in? Angiyakwazi amadoda guys. Yeah. Ngingagcina Amadoda will always be amadoda eh? But today amadoda emadodeni ngoba le ndoda iprovile ukuthi yona ingundoda. Yeah. Yayibona leyo nto? Yeah. Kazi wena njengemamazi kumamamazi uzokwazi ukuthi represent mamazi uzokwazi? Yeah, ngizokwazi. Mamazi give it to enjoy yami. Amepe mfethu ukuthi mfethu wenza kahle mfethu uthanda umuntu oyedwa mfethu because eyikafeba la ngaphandle mfethu. Abafeba mfethu abantu mfethu. Ngibona le phone Musa. Sure mfethu. Siswami phone yakho la ngithi. Ngicela ukuthi uyihlikize mfethu uyivuleke. Alrighty, my brother. Ngicela uze ngalapha uthi wami. Yeah, ume nje kahle Musa. Ugrand lapha. Musa ngicela ube la. Alright. Okay, but hey, you so ready ke njaya. Alright guys, we are on WhatsApp right now as quick as possible. Now search. Okay, ngicela ungithaphele lapho uthi I love you. Sibone ke wena mamazi ukuthi ke wena Kethelina ingabe uphethe yena usidumo kuphela yini? Wena lo. Okay. Looks good. Yakuthanda ne? Naye amthanda. Ngathi angithanda. Ngathi uqonda ukuthini muthi ngathi? Naye ngiyambona nje angithanda. Njengendlela nami ngithanda ngayo. Ngathi ngibona mina ngedwa la first page since a power to the nangu kumtshito oyifundayo ke indaba zakhe. Ayi delete ke awuthi utype uthi sex. Khona sobona ukuthi ukhuluma nobani mhlawumbe izinto zeMadagascar cause mawuyicela uyayicela. Uwe lona ngithi lo wena igama lakho leli and loba lo ayidona ngimazi. Uba lo funda leli gama. Uthi bathi usibusiso. Awu mabura bafethu. Awantini ngomabura fethu. Mamazi umabura manje wacela ikhekhe lika babazi. Ubani usibusiso fethu lo muntu angimazi lo. Ungashake nje ungashake ngena kule conversation asibusiso nyukuye phezulu sibabone ukuthi bebecelana kanje uhleze licela yini ikhekhe and ngathi uyalithola ima la yeah yabona ukuthi yeah ayisiswami yabo into yokuphika ngifuna ukutshela something yabo ukuphika ngeke ukusiza ngalutho one into engabe yayenza nje wena chaza ukuthi ubani usibusiso nenzani because siswami sesibambile uthi uyafeba njayami nangu kumuntu wakho ibuzele kuyena mfethu. Ubani usibusiso mfethu? Mfethu angithi uyabona igama elibhaliwe lapho. Asifethu mfethu kathi mina ngiphatha ngakuhle kanje. Cha mfethu njengoba usuzwile ukuthi uyabona ngithi uthi igama elibhaliwe la. Wena sisomshutha umncengini mfethu umjida wakho uma ukuthi uyabona ukuthi igama elibhaliwe. Wena wenzani nosibusiso? Udliwa usibusiso ngapha uphinde futhi uthandane naye kanti uyenzelani? Kahle kahle usibusiso yi male based. And phinde in heaven ay sex. Maka ngiyakho yena. Hayi akwenzakali lokho nje yami. Maka ngiyekho njani mina ngunikeza in sex. Yini ayikho nimnande yakhe. Uyashesha ukukhathala umjidi. Hayike.
Hayi mfethu lokele enhle ngifela ngicela ukubamba ifoni mfethu ungaze uyiphahlaza hayi ukujwayela kabi ya ngijala kabi yabona nale bhathi le ayiklamile mfethu yabona nje lento okukhombelana izinto ayisebenzi siswami wena awuthanda uzoqhubeka naye uthanda naye njengombona ukuthi akusebele aqhubeki naye Hayi ngiyacela. hawu umcele kanjani afunda uthola ngelhlani Athi ngiyakutshela mfethu ukuthi wena siswami siso manje ngathi ima wena siswami kanti ngimenzela yonke into hawu uthi awumnelisi vele hayi ngimenzela yonke into lokele namanje lale dress ayigqokile imenye ibhayini musu ukubala izinto mfethu yeka lento yenzayo siswami wo imani bafethu kanti nenza kanjani niyanifebe futhi niphinde ngicela uxolo futhi manje awuthami ngifuna ukuzwa kuwena ke lana mfethu wena uzoqhubeka ujole na njengoba umbona ukuthi ngeke ngiqhubeke ngijola nesifebe angisamfuni mfethu okay siswami kuphelile ke akasakufuni ke mfethu mfethu ungikhuluma. bamba ungasho ukuthi hayi musu kusondela kuwe ngoba ngizomiyeka sondele kuwena ngeke kube mnandi njaya yami asikisi siswami urongi ngalento yenzayo yabo ithi ngichazele siswami uyakuthanda lo mjito ubonile mfethu ukuthi akakudalele ama-fat set angithi kodwa Nani nimosha izinto. ngimosha izinto ngani ungangifake endabeni zakho mina ngihlangana naphi nendaba zakho mina hoyibo wena njengama ukuthi mfethu samthanda mfethu ungakhuluma naye mina mfethu angihlangani mfethu kodwa ayibonele na ukuthi beach mfethu lo muntu angisamthanda kodwa ubumthanda nje wena manje kade uthi uyamthanda kodwa manje hayi manje ngimase kanjolela nabo sibusiso kushuthi mina ngikho enough for yena angisamthanda mfethu wena sekushintshe manje same time manje awusamthandi mfethu ya mfethu lo muntu mfethu bengithanda kakhulu mfethu mase kanjolela nabo sibusiso sebayenza ama-sex kushuthi mina vele angikho mfethu hayi sorry awuthama awungavaya mfethu akunankinga sharp mfethu. Hey yo guys, it's going crazy, it's going bananas. It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana se King Indlovu bafethu, and this is CMTV SA. It's going crazy, it's going bananas. It's Purple King mntanami. Uyazi baba wami, CMTV into zakhona. Senza leyo shandisi leyo sifuna abantu abanomjolo phakathi. Do not forget to follow your boy at King Ginger _SA on Instagram and make sure that you follow leyo ntwana bathu Cream de la Cream. Salute. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.